Inhlanganisela izinkampani ezimbili Harith kanye neGlobal Airways ezizosebenzisana njengeTakatso Consortium zizolawula u51% we-SAA kuthi u49% ungasuka ezandleni zikaHulumeni. uNgqongqoshe wezinkampani ezingamabhizinisi ombuso uthi zonke izindleko zokuhlela kabusha zisemahlombe eHarith ezokhipha isizumbulu esingu3 billion randi ukususa phansi lo msebenzi. And this consortium is 51% black-owned. It brings together two very resourceful entities, Harith, which is a funder, an infrastructure investor, and an airport owner, and Global Airways, which has sufficient and interesting experience in the airline industry. Kepha uHulumeni uzolokhu unobunikazi obungamaphesenti angu33 obungeguquke. Government will have a golden share which of 33%. In other words, this is a non-dilutable share that the consortium and government has agreed on. If there are changes in the shareholding, ezikhundleni zokuphatha ezifaka phakathi esikasihlalo webhodi kuzoqikelelwa iqhaza labantu bakuleli. The chairperson of the board shall be a South African. The airline will be domiciled in South Africa. The majority of the executive team will be South African, and if there's a need, expertise will be brought in from the outside. Kulindeleke ukuthi lesivumelwano phakathi kaHulumeni neTakatso Consortium siphothulwe emasontweni ambalwa ezayo phakathi kwezinye izinto ezizoba ingxenye yesivumelwano ukuvumeleka komphakathi ukuthenga ubunikazi kanye nokunikwa kwezisebenzi ingxenye yobunikazi. Phezu kwalokhu imizila okuzohamba kuyo iSAA entsha izobalulwa uma konke sokuphothuliwe futhi akulindelekile ukuthi igama lalenkampani liguquke.